ninga liphutha umthetho sisi hey mina ngiyazi lento le nomfana omncane kunayo mama. Ngibizile lo muntu. Nabangani bami nabangani mina ngiyenze. Uyayazi kanti manje ufuna empethe. Mina tshela le. Nehlisa umoya. Guys. Mama. Brother King akuxoleni manje sibulisela lapha kunonke emakhaya. Elami igama ngingu-LAVAWS Prince Lava sinkumkani abandaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayita mshanami. Xoleni manje sibulisela lapha kunonke emakhaya. Elami igama ngingu-LAVAWS Prince Lava sinkumkani abandaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje sibhalele ngubhuti Sibusiso. I'm sure niyamkhumbula ubhuti Sibusiso ke wasibhalela. Sayesibhalele intombi yakhe. Esithi ubhuti Sibonelo mina ngisusibusiso. Oh, usibonelo ngiyaxolisa. Usibonelo angithi manje ngiyakhumbula. Ngisho ukhulumela umfazi eqala ingakho ngeke uzongikhumbula. Okay, ngiyaxolisa Usibonelo. Wena le ndoda yakho futhi. Kodwa angithi namhlanje sonceda wena Sibonelo. Sibonelo kanti yini wasikwatela futhi angithi uthe sikuncede and bengisho ushilo guys ngathi kunzima nokuthi sizofika la kuSibonelo and manje kuzoba ngathi sithatha iside and yiko sithi ngisho nibizwe yimina nima nami. Okay Sibonelo ke ngoba seyizi-introduceile ukuthi unguSibonelo mfethu ngicela ukuthi uxelele ngoba kunama viewers confused manje angazi ukuthi uSibonele usibhalele ngoba sesibhalelwe uyena ufuna simncede ngani ufuna sikuncede ngani ke Sibonelo. Yazi mfethu into engifuna ningisize ngayo. Yebo. Iyodwa nje kuphela. Yebo Sibonelo. Ngifuna sihambeni kulo muntu enethi wadla imali yami ngisho. Yithe sishona. Bungakhulumeli lo muntu wami wena. No wena. Ngobalekile manje ngisele ngingedwa manje. Wayidla vele na angithi mina ngive ngomfazi wakho. Ngithi mina ngisho sahamba kulo muntu lo bengizwana naye omunye. Yebo. Oh uyena lo wadla imali yakho. Wadla imali yakho kanjani wena Sibonelo ngizama. Kodwa undoda nawe ubuza into yaziyo. Okay kwenzekeni umphe kanjani phela wena kuma ngitshela ukuthi unama investment and lawo ma investment emkhukwini lo muntu manje sehlala esitingeni manje ngenxa yami futhi. Wamnikeza le mali. Ngimakelile. Wamnikeza le mali. Nawu mfowethu mina ngizokuthi manje imali iphume kanjani? Umbambisile ngifuna ukwazi ukuthi thina sikuncedisa kanjani weSibonelo kule situation. Wambambisa imali akasafuna ukuyikhokha okwenzekeni kahle. Ungidlile mfethu lo muntu. Ukudlile? Yeah. Oh, and bewungazi wena ukuthi uyayidonsa le mali. Hayi nami phela ngisho kade wena uyindoda enjani ozongibuza imibuzo kanje? Okay, angithi ngifuna uku-understand Sibonelo ukuthi ngikuncedisa kanjani wemfethu. Angithi mina kuze ngincedise umuntu kumele ngi-understand both side. Ngive ne-story ukuthi ubhuti ukhala ngani and that day angithi umfazi wakho bekakhala ngokuthi wena wahamba lowo mfazi loyo angisho. Wahamba wabuyela kubo vele. Angithi wena wadla imali yonke. Into yakujabulisa leyo. Ayingijabulisanga. Kahle yazi umuntu ngabe sikhuluma na uyedwa nje kuphela. Nangu wenzeni ukuphi lo uhlala lo nto manje khona le Eskom le uhlala Eskom. Yeah. So wenzani wathatha imali yakho bhuti? Imali engakanani leyo ufuna siyoyicela kuyena? Sengisho imali engakanani ngithi wena uphunyelwe u2 million Sibonelo that day mangikhuluma ngava kuthiwa uphunyelwe ngo2 million. So yena wamnikeza malini wakuthatha malini wakuqola malini ke? Mfethu uyithathile imali. Imali engakanani? Ngize ngisho nangegama. Yebo mina ngifuna ukwazi phela ukuthi ngilanda ngingake Sibonelo kunabantu abaneyinkinga mfethu abasidingayo siCMTV ngeyinkinga eziserious kanti wena ungibizela u1 lana 400,000 mfethu yazi lo muntu mfethu uspend 400,000 yedwa nje kuphela. Awusibonela mara nawe uvumele kanjani ukuthi ekuthathele imali? Ungibuza umbuzo kanje nawe. Okay ngiyaxolisa mfethu. Mfethu angisho nami bengilawula ile inhliziyo yami. Oh so manje ufuna manje ngilahlekelwa ngisenalutho. Oh ufuna siye kuyena manje siyocela. Manje kuye kuyena usokhuluma le ndaba le. Ngoba la ndlu ngizoyibhidliza. Wayibona yama ngiyiqedanga lapha phansi. Awuyiqedanga futhi ngoba wabaleka wena. Kodwa yena ngimakhelile waphela yonke into. Manje ufuna imali yakho kahle. Yeah once. So siya kuphi la siya Eskom masuka. Akiyo khona. Mfethu kude kanjena. Okay asambeni ke mfethu. Imali yami lapha. Okay no asambeni angithathi side mina mfethu. Guys into esoyenza ngoba niyabona ubhuti Sibonelo ukwatile nje ugana wabo sekakwatela nathi futhi uthi samxabanisa nomfazi wakhe samhlukanisa nomfazi wakhe and asimhlukanisanga nomfazi wakhe azange sakuhlukanisa nomfazi wakho kodwa wami lo yakho. No wena ukuthi wena mfethu angithi bewungamsupport umfazi une2 million le yakuphumele manje umfazi wabona kungcono ukuthi ekushiye ngoba na that day bewungafuni ukusimamela musi wena.
besikhuluma nawe kahle ekubuza ukuthi uyenzeni. Wena ngathi uyakhohlwa indaba wena. Akangishiyanga ngoba kuthanda yena. Ungishiye ngoba sokukhulume wena. Sokukhulume mina. Mina ngathi akathathi isikora sakho lesi. Ngathi akathathi isinqumo mfethu wasithatha isinqumo sokuthi. Uzile ngathi le bulletproof ekwazi ukuyivimba inhlamvu. Okay mfethu. Okay uzosidubula ngapha sokunceda. Asiqale sisizane kuqala soyiqeda leyo kudubulana. Hawu mfethu kanti usibizele la ukuthi usazofuna ukusilisa futhi. Ngithi asiqale siqedeni le ndaba leqala. Okay aseyani ekareni ke mfethu uzokwazi ukuthi uwokhe ke kahle. Ngizokwazi ukuzihambela. Uzokwazi ukuyihambela. Manje thina senze njani mfethu? Bengithi sokukuka ke sikubeke emotweni. Ngisizo leni namele ngisiza ukuthi imali zami ngayithola futhi. Uzoyithola ngithi usibizile. Okay guys, ngiyacela ke ningayindawo lapho babukela isayikareni thina siyohlasela lo muntu lona ubhuti okhala ngaye. Asihamba ungashiyi phela, wayushiya ngoba sihamba nawe. Indoda. Hawu, Mina ngithi ngizongisiza ngizoba nemali namhlanje. uzoba if uyavuma ukuthi usayiphethe leyo mali. Kade uzothembela kulo muntu loyo. Asambe mfethu. Asambe. Guys ngicela nihambe nathi. Siyongena emotweni. Awu. Singcenge sahambe phela Max. Ngithi hawu mfethu. Wena inkinga yakho awufuna ukuthi sihambe ngemoto, ngithi asihambe ngemoto uthi uyazihambela. Hayi, Angisho ngithenze ngilungisela inkinga la. Siyenza lokho muzi. Asihambe unganaki. Siyaphi? Kanjani? Hawu, siya kuphi? Uhlala lapho lo muntu uhlala la. Hola lana manje uyangeka ngiyadlula Max. Ayi, angadoda. Uhlala la. Namhlanje yabona kodwa. Mali yami yonke le. Asihambe Yami le mali le. wo renovate. Ya. Nabakubo bajabulile manje. Uhlala kweyiphi room? Kuphi? Uhlala ukhona la? Hey, Nthabiseni. Wenzani? No ungangrasel phela. Ngambiza lo muntu lo. Gogo. Hey. Ngiyanoka njena Max. Ngiyakusiza mani. Hey, Max kodwa madoda. Hey, Nthabi. Gogo. Woza la. Sabona sisi. Uyaphila? Mhlolo yini manje? Mhlolo yani uyangibona mina? Unjani? Uyangibona ngisho. Right yini wena? Yini wena senguwena mina namhlanje ngoba ngasena senti. Nifunani la? Ngamakhamera yini? Siyaxolisa wena sibhale. Mhlolo yami. Ngulava from CMTV. Ufunani la? Namakhamera. Hey wena songikhohliwe songibuza ngowena futhi wena. Yini inkinga yakho ukuthi? Yini lifuna? No mama sibhalele ngosibonelo lana. Usibonele uthi unenkinga ma. Uthi usibonele uyena wa renovate yonke lendlu. And manje usibonele ukuthi Hey wena Nthabiseni wadla imali yakho. Wena ungazongitshela le nto ungitshela yini wena? Umfazi wami ubalekile manje wona uthini manje? Ngoba angijabule nawe ngithola imali zami. Ngingenaphi kumfazi wami? Hayibo nayi mhlolo. Wenzani? Hayibo nayi mhlolo yami. Okay mara. Okay. Ninjani kanti nina? Okay mama. Mama uthi uMax wena. Amakhamera ufuna namakhamera la. Uthi indlu yakhe. uMax uthi wena wakunikeza i400 wena wathatha i400,000 yakhe wa renovate lapha kini and manje awusamfuni. Mfazi wami ungishiya. Hey wena Bekumkhukhu lana mama kodwa vele. manje hlale esitineni uphefumula kamnandi usuza kamnandi. Bekumkhukhu lana. Naki mhlolo wanthuka manje wabo. Wanthuka manje. Ngingazingenike lezo. Uzomlwisa. Yabona eqaleni uzamile ukuthi ungivimbile ngifuna ukushaya lo yamunye. Ungamshaya umuntu wesifazane akashaya. Kanti ufike epark station ke. Ngeke ufuna ukumlwisa. No. Ungazongitshela le nto ngitshela. Usuka le mosuka khona uzanana labo lebengazi ukuthi mina ngiyaxolisa. Okay kodwa okay sisike. Hayi kodwa sisike hayi nathi soba serious phela sikusabi nathi. Hawu uyakhala lana ubhuti sibonele uthi wena udla i400,000 yakho renovateile la and manje uthi awusamfuni. Manje bazelathi uzothatha le mali yakho. Uthi wena ngithi manje awusamnake and uthi awusamfuni kodwa udla imali yakhe naye yonke. Uphuma endlini kabani futhi lo muntu lo akasangifuni lo. Ngidla imali yakho. Wanika imali yakho nini ukuthi wena ke manje. Sibonele Sibonele wena manje. Hawu sibonele. Isikhundla sakho yasithatha. Wahambile ngisho. Uzoba le ingane zami. Awufuni mina la.
Mara ungangifuni la. Angufuni nje. Ngizwenzani ngawo? Ngizwenzani ngawo? Angufuni. Uzokwenzani ngaye? Khani umbona ukuthi akekho useful manje ngoba akasena mali. Akanayo sibuthi ngizwenzani ngumuntu osinayo imali. Manje wena 400,000 yakhe kuphi? Yabani? Angizothi imali yakhe lokhu ukhohlwa ukuthi maybe imali yakhe lomsanga. Awungaphili. Imali yami phela le. Yabona manje warif. Ubuyisele amazenka akho uzolala uhlele amazenka. Uyinike mina imali. Mara okay, sisi I understand ukuthi if usibonele akabizanga thina uze negandaganda lana bekazofika ebhidlize yonke lento lena and wena kumele ube lakhe ngokuthi ubize thina ukuthi sizokhulumisana kahle. Manje uthi ufuna ukwenza nokuzohlala nami la. Uthi is either lo muzi niyawudayisa. Uhlala kuphi? Wazongiphethe. Ayenzale nawe buthi. I never. Okay, Ngicela ubungenzani. okay ngeke. Awu never. Manje yenze kanjani? Hamba kuya kumfazi wakho. Uzohlala la? Umfazi wakho akafuni yini inkinga yakho? Hamba kuya kumfazi wakho. Ngathi uze kahle. Yima uze kahle. Akashongo ngani awungicacisele la. Lo mfazi othi akaye kuye bekangumngani wakho lo muntu. Wena wamshaya ngestina lo umfazi wakhe. Uyachitha namhlanje. Wabuya wazohlala nendoda yakhe. Indoda yakhe seyidla imali nawe yayiceda uthi awusamfuni kanjani? Angisamfuni buthi. Kanjani? Uye lemfana ngithi waze kimi wantshela ukuthi uyamthanda. Manje ubetray umngani wakho uvumelene. Nami uzongiphethe ubufuna imali wena. Uzobathi ngihamba ngiqathaka imali mina emhlabeni ngithwele. Osisi lenzi lena phela kumele. Uqedile lapha angisekho into engizoyikhuluma nani. Okay, so manje wena angizohlalela. Umhlanje ufuna ukuvuka ngami wena. Ayikho into engizoyikhuluma. Okay, manje enze kanjani? Ngithi ayikho into. Okay. Hamba ngolanda umama oyingane zami. Okay. Seza Usenala. Okay. Mara mama. Okay. Phela okay. Kale sami isicathulo. Imali yakhe. Ukhala kahle esikhathi No, imali yakhe. Okay, ngeke ngiyakuzwa ukuthi ukhatha ama cost nawe ngane yakwethu uya kwinto eyikhulumisayo ukuthi ubuye Kanti awuzange uzosiza mina. ngisazama ukukusiza phela. Utshela umuntu ngani ukuthi kukwami la. Ngimtshela lokho. Ngithi akatshela wena. Ngithini kuyena? Mthethi kukwami la. Yabona la kukwasibonelo la. Maborekile ungaborekele. La ngisamamela ukuthi ima kancane. Nangu umuntu engisakhuluma naye wena. Ima kancane vele mina ngusitolo gijima wa. Maboniki imali yakho niki imali yakho angithi. Lesa sikhathi unika yona. Phelele lapho. Ayikho into engizoyikhuluma futhi. Uphelele lapho. Manje wena sithi hoyo ngeke phela mama hoyo ngeke. Abantu bakhamera. Ngeke mama. Hayi sifuna wena. Bakhona mabesikhandana. Ngoba besingekho kodwa sesikhona manje. Kwabani? Lingazonyanyisa. Hayi phela wena ubetray umfazi umngani wakho. Wabetray umngani wakho. Ufopeka ngaso esami. Into yakho yonke la. Ithi ngiyophuza amanzi endlini yami. Hamba wophuza laphi? Lana ngiyongena ukuthi uzobona kahle. Angeke ungene la. Angeke ungene la. Sisi nasisi. Kanti wena nobani la? Nobalile wena uphuza amanzi endlini yakho ngiyakhe ngemali yakho. Nale jeke leli. Lapho kuphi? Uphindele sesikhathi ukuthi abantu hamba nenkinga hamba angeke ungene la. Mara sisi kodwa. Lana umzwa. Ngiyophuza amanzi endlini yami. Ngiyakhuza lento ngingena ungivimbelani manje? Ngivimbe njengangeni la uyayithola 2 million wena wayakha indlu cabanga ke lalela-ke mina ngiyitholile ngakhila indlu ngathenga nejeki nale bhaketi elinamanzi uthini angawuzwanga kahle phinda futhi angikhulumi nawe alright khuluma makuqondene nawe khuluma ngilalele buthi wema khuluma ngilalele thobela umthetho ngiyindoda ngiyakhuluma yezwa khuluma ngilalele khuluma ngilalele awuzongithabisa la Mara we mama kodwa na awungeni ngicela uvimbe lo muntu wakho vimba lo muntu wakho angambizanga ngithi mina la uze nani Mthabi kodwa nawe phela kule situation uzongena sibanini uzongena Mthabi phela okay manje usibonele bengafika ebhidlize lo muntu okay engafika ebhidlize lo muntu uzothini awubhidliza kuphi engaza nogandaganda lana ezobhidliza phambili awubhidlise nje uzobona hawu kodwa okay mama okungcono umuntu oright empilweni yezwa unenkani wena yazi nomfazi wami lo ngishile bengenayo lenkani ongayo wena abacabanga mawufika la ufika nemali unika imali
Anginayo izinto zengisifunayo la emhlabeni. Mawunika imali ngizoyisebenzisa futhi. Manje wayengasamfuni. Angimfuni. Khathana amakhamereni mina nomama soyilungisa lapha endlini le ndaba le. Khona into okumele ngimqondise ngayo nje. Hayi phela asifuni kuba ngathi manje sizonixabanisa. Ngena nawe la. Ungena kuphi? Nawe la. Awungeni buthi. La? Okay. Anyeke ungena uzophelela khona lapha. Awuthi uthi ngiyanyisa nalabo abantu bakhona. Thina siyakunyanyisa thina. Yeah, sizokunyanya nathi ke ngoba uthi siyakunyanyisa. Kuzomela ubhatala ubhuti ke imali yakhe. Ngimbhadale kahle. Yebo. Anyeke ngiyenzele. Why? Anyeke ubanika ngothando lakhe ngithi. Manje wayengasamthandi wena. Wayengasamthandi wena. Unike yona ngothando lakhe. Wayengasamthandi wena. Manje uzoyifuna manje kuba usanayo enye. Wayengasamthandi ngoba akasenamali wena. Ubana usanayo ngishela totlamo. Utobadla yongwahati. Never buthi asimo bapala lwami. Okay, mamela la sisi. Lo muzi kuzomela udayise ke okungcono. Kanti isikora sakho ngenkathi nifikele kwami besinempakamo. Manje wahlula yini ukuqukulela lo muntu simbekele? Singene la ngaphakathi. Angithi manje imali yami leyo. Hambiso ngisho ngaphandle. Uwonela ubanjwe nje uthi namanje nje ugqoke mina la. Okungcono ke ngoba ngibona ama room lana amaningi. Waye kungcono ke sisi unganikeza ubhuti iroom elwa. Yakuhlala umama wakhe. Kukamama. ukasister wami Mali yami yonke zonke lo muzi lo mara sisi. Okay Nthabi awuthi sibuye sikhulume kahle lena. Wena uyasebenza? Angisebenzi. Usebenza phela ngoba usebenza thina lo muntu lo. Oh uvele ile ndlela. Okay manje i400,000 kabhuti iyafunakala mama. Uzoyithatha. Angithi uye wonike ngothando lwakho. Iyafunakala kodwa. Uzoyithatha. Kuwena kumele umbhadale. Anginayo. So kungcono ke uma ngabe uyahluleka ukungikhokhela leyo mase sengihlawulile lezo ingane lezo ngizokumithisa zona wena. Waye ungasamfuni wona usamfuni ngoba manje akasena imali. Ache manga nginayo imali nje ngizoyenzana umuntu osinayo imali. Wena uyifunela imali nje abantu. Ngizophila kanjani ngifunela imali nje mina empilweni yami. Okay yabona into soyenza imali zikabhuti uzozikhupha wena okusalayo wena. Anyeke ngisikhuphe. No nami uzomela ngikhokha ngithi ubalala nani. So wena uyabhadala bakubala nawe. Angi-understand le nto. Wangitshelanga wasekuqaleni uthi uyadayisa. Evele kubhadale leyo mali omkolo tayo. Ubamela ukuthi ungutshela. Wawumfazi unazi izinto imali engaka wena. Manje wena ukuthi umuntu elale nawe kumele kube yi400,000. Nawu libele ubamba isikhathi ngale nto le ngithe ngifuna ukuyophuza amanzi la endlini yami. Awukho mozongena khona. Awukho. Esithani moya. Mfethu ethi moya. Okay, basopa la. Caduze nobani yazi inkinga ubele abantwana wena. Yo inkinga ngithi thina sebenza ngokomthetho mkabe yami. Umthetho awuvumeli kuzoba ngathi sizwe utelela abantwana basekhaya umama wami ulele la. Wena wenza umama kule endlini yami wena. Lele endlini yami imali yami le. Mtshela umvusi umama wakho sengikhokelile ngilobolile kahle kahle njengoba kwakhele kanje. Mara mama wena wami singabuya siphinde sikhulume. Ngivumela ukuthi sibuye siphinde sikhulume mina nawe. Mhlawumbe singaba nendlengo engcono ukuthi ungibhadala kanjani. Sikhuluma ngalo muntu wami lo. Ngingabuthi sizokhuluma futhi. Because manje ngoba size ngokulwa uyabo. Ngiyabona ukuthi ngathi kunempe eningi. Sizobuya sikhulume. Nomuzi wena sizobuya sikhulume nje kuphela. No ngabe yami lo muntu ngimakhela umunzi ngimakhela nomama wakhe nezizukulwane sakubo idlozi yabo liyathandaza manje ngihambe kuphi ikwami la nedlozi liyajabula mamela ngabe mamela yima phela nawe uyakukushawuta yini asahambe ngabe abavukuma wakho ezela simiyeka asahambe ngabe asahambe ikwami la ngiyacela asahambe futhi la kwagcina udla isteki lana manje uzobulawa maqada futhi nenye imali mkabe msambe ungayazi isantini wena ubona ngamo. Okay siyahamba ke sokhuluma ngithi mama. Yebo mina. Ihotela lo. Uyafika wamangala lapha masifike ehotela amashita amhlophe kuphela. Uyabeka cala uyibona ngawo. Indlu yami la ngikabe ngiyacela angithi manje uyazi ukuthi nawe. Kodwa nani nithi ngizongisiza isikora sakho siyangivimba ngabe ngithatha lo muntu. Ngithatha umuntu ungamthatha umuntu yazi umthetho uzoshaya ngithi. Uzothi si abuse umuntu wesifazane wena ngabe. So yiko ngicabanga ukuthi asibuye yazi mina ngithi sibuye nini. Asiphinde sibuye ngabe yakho. Ngisayohlala emaqhineni.
ngisayohlala emaqhingeni nami ngidraw ama-plans ukuthi mase siza yini proof esinayo. No, sisahamba sonke wena ngaba ngithi okwamanje ngikutshelile ukuthi sobe sikubhekele. Unkosikazi wakho ukuthi ebuya ngithi mamela yazi yakhumbula isigoro sakho isigoro ngithini ayibona endlu le imali le wena lo imonke lo wena lo and imali zakho and uright futhi mfethu okay ngabe ngithi mina yazi ngicabanga ukuthi yazi ngayakhe unkosikazi wakho angithi ngikutshela ashiya umuntu wami mama unkosikazi wakho no usithintile futhi izole linye ngabe no uke wasithinta yazi wathini wathi umama wengane yakho ucela ukuthi yesibuza ukuthi khona mhlambe iprogress ekhona ukuthi ebuye ekhaya cause usakuthanda so ngathi mina ungawari ma ekhaya umfethu sohlala la emzini wethu no ngoba thina sokuncedisa financial wena mfethu for ukuthi uzokwazi ukusupport ingane zakho uma wekhaya kumele ebuye la lempi lesizoyilwa nayo uma wengane zakho ekhona cause bekungani noma mina ngibhidlile no mina ngisafuna solanda uma wengane yakho sizoza naye futhi la ababukeli bazobe bebhekile sesiza ngangithi umbetrayal umngane wakhe wajola nawe sifuna naye ezoquestion ngitshela amasimba lona ngabe yami ngicela mfethu ngicela ufa ngabe yami angifuni ukuthi ume kakhulu ngicela ukuthi ungilinde lapha ngobhodlela kuwe no usiskora senihamba nonke kuzola nihamba nonke mthembene namhlanje bekumele ngabe usesayidini lambo usefasi isayidini lomfazi wami siyaxolisa okay ngiyanithola lapha ekareni okay bafethu asambe phela mfethu sithi siyeza lapho ulibambe lingashona mfethu guys ngoba niyabona yebo umfethu ngizama ukuthi sikhalme down isituation ngoba manje thina sisebenza ngokomthetho and sothi sifika lana masingangena ngendlovu yangena lapha umthetho awusivumela kwamanje because asazi ukuthi imvumelano kasisi no my brother bekuyintoni before sifike thina mabe sakhelana indlu so safuna ukuthi siyo understand kabusha kumfethu ukuthi mfethu sifike sobabini lapha naye usisi si understand kuyena ukuthi sisi manenza lento benivumelane kanjani because asina right ukuthi manje sithathe action njengamanje so into soyenza ngoba nomfazi kaBhuti usibonela uke wasifonela washo ukuthi ngisafuna ukubuya ekhaya mina ngizohlala nomyeni nami ekhaya into engifuna uku-understand ukuthi kwenzakalani ngemali ngoba sokukhona somxelela ukuthi ma it's not like usibonela uyidle yonke leyo mali khona enye imali othi ngoba ekhuluma ngama-investment wakhela uchomo wakho indlu endaweni ethile and then sibone ukuthi sincedisana kanjani mangabe unenkinga nawumbukeli lapha emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele on cmtv.co.za ungalibali nokuthi usifollowishe ey'nkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku-TikTok sikhona ku-Facebook sikhona yonke indawo we are CMTV ungalibali ke mbukeli ukuthi ucofa usubscribe ushare nama-videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakabanye abantu abadinga usizo ningangishiye mafethu ngiyanithanda lonke lamakhaya nasiyone next episode thohla ningaluphutha umthetho sisi mina ngiyazi lento le nomfana omncane kunayo mama ngimbizile lo muntu nabangani bami mina ngiyenze uyayazi kanti manje ufuna mina cheka le ehlisa umoya guys mama brother king akholeni manje sibulisela lapha kunonke emakhaya elami igama ningu-LAVAWS Prince Lava sinkumkani abanaziyo bandibiza ngu-Mr. Nzokulayita mshanami